Welcome to my channel. Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka kuzo zonke izidalwa esihlambulukile enazalwane izembethe. Ngingumzilikazi kaMashobana, ingane yamakhehla ozalo likaDonga likaMavuso, ngiyizinyane likaNtshosho. Siyaphaphatha abantu abadala, shaya isandla phezu kwesinye. Namhlanje bantwana bakamoya, bantwana bamvelengqangi, siphakama ngaphezu kwesihloko esithi amabhayi izembatho zikamoya. Namhlanje sizodingida ngamabhayi. Ingabe yini umsebenzi wamabhayi? Ingabe umbala nombala webhayi uphakamisa yiphi inkulumo esimeni somntwana kamoya owembethwe? Ingabe imbala nazo nemibhalo nemidwebo esuke ikulo ibhayi isho ukuthini? Yiphi inkulumo eyiphakamisayo? Siyathobeka bantwana kamoya. Amabhayi angumgogodla wohambo lwakho njengomntwana kamoya. Amabhayi ayakhuluma. Ibhayi nebhayi osukiwe uphiwa lona noma umbathiswa lona liyakhuluma. Linomsebenzi kumele liwenze phezu kwesimo sempilo yakho njengomntwana owembethwe. Linomsebenzi kumele liwenze phezu kohambo endleleni yakho kamoya. Amabhayi, uphakamisa kwakho ibhayi kukhanya phezu kwakho ngoba kukhanyisela ngesiphiwo ophiwe sona. Ibhayi liphakamisela ngezidalo owezembethe. Ibhayi likhanyisela ngamandla osukumbathiswa wona ngaleso sikhathi uphakamisa lo mbala othile webhayi. Ibhayi kumntwana kamoya lingukukhula, lingukukhanya, ngoba ila khona ukhanyiseleka ngokuningi, ngokuphakamisa nje ibhayi kuphela. Bantwana bakamoya, yiziphi-ke izizathu esingenza ukuthi izidalwa esizembethe zisiphe amabhayi? Okokuqala, idalwa zakho zingakupha ibhayi zihlolisisa isimo osukubhekene naso ngaleso sikhathi. Ingabe usosizini? Ingabe ubhekene nempi, izitha ziyavungama? Ingabe udinga ukukhanyiseleka? Ingabe udinga ukuvuleleka kwezimo zakho? Ingabe isimo obhekene naso udinga ukunotha? Yebo, so idalwa zibheka isimo sokubhekene naso ngaleso sikhathi ebese sikumbathisa ibhayi lizolekelela lesimo obhekene naso. Either ibhayi liyakhanyisela noma lizolwa izimbi osukubhekene nazo, noma likupha amandla nje, bakumbathisa amandla, hayi ngenhloso yokulwa noma yokuvika. Isizathu sesibili esingenza izidalwa ozembethe zikuphe ibhayi noma zikwembathise ibhayi, ingoba basuke bekumbathisa amandla amasha, basuke bekukhulisa esimeni sakho sikamoya. Uma bekupha ibhayi kukhona okugcwaliselekayo kulokhu oyikho. Mina mzilikazi kaMashobana, ngizokukhaliphisa ngenkulumo ephakanyiswa yibhayi, ephakanyiswa amabhayi. Sekuzoba nguwe uthi musuyilalela inkulumo waba nomqondo ukuthi leli bhayi naleli bhayi liphakamisa yiphi inkulumo, ebese kuba uphahlayo ubuza idalwa zakho ukuthi zacela ukuthi zikukhanyisele ukuthi uba umnikazi webhayi nokuthi kumele ulisebenzise kanjani ibhayi. Ibhayi nebhayi liyahluka kumntwana kamoya ngamunye. Indlela esisebenzisa ngayo ayisoze yafana. Ngisacela ukuthi siqale ngokuhlaziya injidi ebovu. Okay. Abantwana bakamoya abaningi ohambeni labo lesithunywa bayaye banikezwe injidi ebovu
ekuqaleni kuhambo labo. Nabantwana bakamoya abakhuliswa ngamaphupho, abakhuliswa esimeni samaphupho, ama-self-initiate, ayanikezwe ibhayi eliyinjeti ebuvu ekuqaleni kuhambo labo. Ingani-ke izidalwa zethu ziyaye ziphakamise injeti ebuvu ekuqaleni kuhambo lomntwana kamoya. Yingoba uma isipho sakho siwumsusa, siqala ukuphakama, uqala ukuthola ukuthi wembethwe, ila khona impilo zethu zishintsha khona ngendlela emangazayo. Ilapho khona uthola ukuthi usempini kamoya. Kungenzeka ukuthi usempini yezidalwa ezixokozelayo phezu kwesimo sakho ngokuba wena usembangweni ubangwa zidalwa. Kungenzeka ukuthi khona abantu abavungamayo uma bekubona uphakamisa izimo zikamoya, ukhombisa ukuthi wena cha wembethwe. Uma sebeba nalo idea yokuthi cha wena awukho normal, khona abantu abagadla ngenhloso ufuna ukubona ukuthi ingabe amandla akho aqine kangakanani. Yabo, uyagadla unknowingly, ungazi, ungazelele, kungekho umnyatheli khona, kodwa uyithola usesimele la khona usugadlwa khona. Izidalwa zasinikeza injeti ebuvu la khona silwa nezimo zomndeni. Umndeni-ke uma umntwana kamoya okhethiwe ngamathongo, uma usuqala ukwamukela isipho sakho, uyaye ukhiphe inyumbazana. Uthola ukuthi indlela sebekuphatha ngayo isiyahluka. Kwesinye isikhathi sebe namagama aziswana abashoyo kuwe, bekhombisa ukunyatha noma ukubukela phansi isimo sakho noyikho. Uyabo, so ziningi izimo eziphakamayo ekuqaleni kohambo lwakho, la khona kuvungama izimo eziningi. So izidalwa zakho zizophakamisa injeti ebuvu ngesimo sokulwa nokuvika zonke izimo zikamoya eziphakamayo ngaleso sikhathi ezifuna ukukuzuza. Uma uphakamisa injeti ebuvu, lapho izidalwa zakho zikunikeza amandla ukuthi uma usubhekana ney'nkinga la khona ubumnyama kuvungama, uyakwazi ukuphakamisa injeti ebuvu uthi kumabutho kayihlome ihlasele. Kubo bonke abangigadlayo engibaziyo nengingabazi, namhlanje ngithi ngisacela abantu abadala ningilwele lempi ngokuba ngokwami kanginawo amandla okuzilwela. Isimo leso noma inkulumo leyo ephakamiswa injeti ebovu phezu kwesimo somntwana kamoya. Bantwana bakamoya, bengisacela ukuba sihlaziye injeti e-green and white. Phakamisa umlozi wentaba. Injeti e-green and white iphakamisa amandla kaNomkhubulwane, iphakamisa amandla empumelelo. Uma ufuna ukuphumelela, ukhulekisa ukuphumelela. Injeti ehlaza iphakamisa amandla okwazi ukwelapha nokukhaliphisa nokukhanyisa, usebenzisa izimo zemvelo. Uma uphakamisa injeti ehlaza, uphakamisa izidalwa ezibuka kuphi entabeni nasehlane. Injeti egreen ayiphakamisi izidalwa eziqubuka emanzini, phakamisa isimo sentaba nesimo sehlane. Uma uphakamisa injeti egreen, abantu abadala bambathisa lo moya lo ukwazi ukukhulekisa impumelelo, ukwazi ukukhanyisela abantwana bakamvelenqange, usebenzisa izimo zemvelo. Bese mina ngisacela ukuthi ngihluke kancane. Nginayo injeti e-green and white. Nginikezwe injeti e-green and white ngesimo sokwelapha ikhanda ongathi liyabila. So uma ngifake injeti e-green and white, kodwa iyapholisa ikhanda lami liyathula. So isikhathi esiningi angeke uzongibone injeti e-green and white ngiyibhinqile emzimbeni, kodwa uzongithola ukuthi ngiyifake ekhanda.
Bese kimi injeti egreen and white iphakamisa izalukazi zehlanu. So uyabona ukuthi ibhayi kumntwana kamoya ngamunye liphakamisa izinto ezihlukile. Khumbula abantwana bakamoya, inkolo yethu kayifani, izidalwa esihamba nazo ayifani, ayisebenzi ngendlela efanayo, aziphakamisi usikompilo olufanayo. Izembatho nezikhali zikamoya esinikezwa zona angeke zize ziphakamise inkulumo efanayo. Umntwana kamoya ngamunye izidalwa zakhe zizomsebenzisa ngendlela ehlukile. Besacela ukuba sihlaziye injeti eblue and white. Injeti eblue and white umndawe loyo uphakamisa abamanzi. Isikhathi esiningi ke injeti eblue and white iphakamisa izalukazi zamanzi, abamanzi. Kodwa mina ke mzilikazi kaMashobana kangiwuphileli umoya kwesami isimo nolwami uhambo. Kimi mina mzilikazi kaMashobana injeti eblue and white iphakamisa amakhehla, iphakamisa amakhehla amanzi. Uma ngisemanzini ngiyokwenza inhlambuluko, uma ungazange kuze kuphakame izalukazi zezembatho ezihlaza, kuzophakama amakhehla enjeti eblue and white. Basuke bebhinqe injeti eblue and white beqimbile ngendla, baphakama ngesimo sokuzokwenza inhlambuluko. Ngaleso sikhathi inhlambuluko kangiyenzi nezalukazi kodwa kusekuphakama amakhehla ezozibambela umsebenzi. Okay, athi ngikukhaliphise-ke ngenkulumo ephakanyiswa injeti eblue and white. Injeti eblue iphakamisa isimo sokwazi ukukhulekisa izimo zabantu usebenzisa amanzi nje ewodwa ayakulalela. Kungenzeka ukuthi kuthiwa amanzi asempompini, amanzi asemvuleni, amanzi empompoma, amanzi omfula, amanzi esiziba, amanzi ayakulalela. Wena uma wembathiswa injeti eblue and white uyakwazi ukukhulekisa amanzi abe ukuphila esimeni somuntu. Uyakwazi ukukhulekisa amanzi ewodwa engahlanganiswanga nalutho kodwa abe ngokuphila esimeni somuntu. Uyakwazi ukuhlanganisa amanzi neziwasho, amanzi abe ngokuphila esimeni somuntu. Uyakwazi ukusebenzisa amanzi namagxolo. Inkulumo eyaye iphakanyiswe ngabantwana bakamoya ngenjeti eblue and white ukuthi ngeyezalukazi, lapho ngizothanda ukuyiphilela ngoba uma wembathiswa injeti eblue and white amazwi aphuma kuwakho umlomo awuphila. Amazwi aphuma kuwakho umlomo akwazi ukuguqula indlela umuntu asuke ezizwa ngayo ngaleso sikhathi. Amazwi aphuma kuwakho umlomo akwazi ukupholisa amanxeba amoya. Uma unezimo la khona inhliziyo yakhe iyaqokozela, kukhona izinto obhekene nazo ongeke ukwazi ukuyiphimisa ngomlomo wakho. Yabo, shothi khona isimo manje esicakile kodwa manje awukwazi ukuthi ungahlebela omunye umuntu ngaso ngoba unalokho ukuthi vele noma ngingamqophela angeke azangizwisise, noma ngingasho inkinga engibhekene nazo angibona ukuthi manje uzokwazi ukuzwa lobuhlungu engibhekene nabo. So ebese ukhetha ukuthula. Umntwana kamoya owembathiswe injeti eblue and white uyakwazi ukuthi uma ekhuluma nawe akwazi ukudonsa ingonyuluka yesimo ngathi uNkulunkulu akwazi ukudonsa ingonyuluka yesimo sokubhekene naso emotionally and spiritually. Ukwazi ukulapha isimo somoya womuntu
Akisho amanxeba lawa ukuthi ulimele, cha, ngisho amanxeba angaphakathi la khona abantu abasenyameni abangeke beze bawabone. Umbathiswe injeti eblue and white, usukumbathiswe lawo mandla okwazi ukuphilisa ngamazwi akho, awakho amazwi abe ngokuphila. Bantwana bakamoya, bengisacela ukuba sihlaziye ibhayi lempangela emnyama. Impangela emnyama iphakamisa izalukazi zomkhuleko. Uma izidalwa zakho zikunikeza impangela emnyama, zikunikeza leli bhayi ngenhloso yokukubumba. Bakubumba kanjani-ke? Impangela emnyama njengoba imaqabaqaba inembala emnyama nembala emhlophe. Ila khona izalukazi ziphakama ngenhloso yokusebenzisa wena ukuze lihlanganise izidalwa zonke. Lihlanganisa zonke izidalwa zibumbane phezu kwesimo sempilo yakho ukuze zizokwazi ukuthi ezimnyama zibe ukukhanya, ukuze zizokwazi ukuhlaliselana izidalwa zonke ezifakele phezu kwesimo sempilo yakho. Injeti emnyama iyazibumba ukuthi kazihlangane. Uyabo? Uyamazi umakhala egijima njengempangela? Wakwayizwa lento lokuthi khona umakhala egijima njengempangela. Okay. Umnikazi waleli bhayi ozokumbathisa leli bhayi isalukazi esisheshayo ukuphendula. Uma usiphahlele ususihlambululile, yindaba sisheshe siphendule, yengoba uma bekunikeza impangela isilwane sihlezi sigijima, nesalukazi sikwembethe sikanjalo, sihlezi silindele ukuthi wena uzosibiza bese siyasabela. Nisho ithuma ukuthi abantu abadala ngiyacela ukuthi kube yini eliphakamayo niyongikhulumela nezimpunga ngokuma ngakho bazo ukuthi ngisacela ukuthi zingilekelele impunga la nala nala. Umnikazi webhayi lempangela emnyama uyisikhwishikhwishi, hleze ekhwishizela, akahlaliseki phansi. Umsebenzi uyawuphakamela ngendlela eyisimanga. Bengisacela ukuba sihlaziye ibhayi lempangela, impangela eblue and white. Ibhayi lempangela eblue and white limele ukuthula. Umnikazi walelo bhayi lelo ukupha noma ukumbathisa leli bhayi ngenhloso yokuletha ukuthula phezu kwesimo sempilo yakho. Ibhayi lempangela eliblue and white liphakamisa umlozi wabamanzi. Ukubone uma uzoya esizibeni yovakashela isiziba noma umfula, kukhona le nyoni lezi ezakhela isidleke zazo zilengela emfuleni noma isizibeni noma bird nest asuke elengela kanje emfuleni. Uma usuzosondela esizibeni akithi uyaye ushaye umlozi. Uma bengakuphanga umlozi bakupha impembe. Uma bengakuphanga impembe bakupha uphondo lokuthi uma usuzosondela esizibeni shaya umlozi njengebika lokuthi khona ozayo nangomuntu esondela. Ngesikhathi ushaya umlozi ngesikhathi ushaya umlozi usondela eduze kwamanzi, izinyoni lezi esuke zinezidleke ezilengela osebeni lomfula ziyaye nazo zicule. Ngesikhathi ushaya umlozi nazo ziyaphendula zishaya umlozi back. Ngesikhathi ushaya impembe bona bayacula, inyoni lezi zishaya umculo omnandi siphendula lo mlozi osuke umusho. Uma bekunikeza ibhayi lempangela, either uzokwazi ukushaya ikhwela, yabona ikhwela leli elumculo wezinoni 1, noma bazokupha impempe uma ukuthi indaba zakho zazingamaphimbi zingakwazi ukushaya ikhwela, bazokupha impempe. Uma bengakuphanga impempe bazokupha ivududu.
uma bengakuphanga ivududu bazokupha uphondo. Uma bengakuphanga uphondo uzophiwa isigubhu. Kumele kube khona lo msindo wesigubhu, yabo, umsindo wesigubhu. Umsindo wesigubhu awusiyo inyanga, awusiso isangoma, ungumthandazi kodwa ophiliswa ngumsindo wesigubhu. Ingoba owakho umlozi uphiliswa yini? Isigubhu, ile sound yesigubhu, yabo. Yeah. Uma webhathiswa imbangela e-blue and white, wena uba nomuzwa ukuthi njalo ekuseni ukusakwaziwa uwe. Wena uvuka iqhude lingakakhali, uvuke ngenhloso nje eyodwa yokukhulekisela ukukhanya, ngenhloso nje eyodwa yokulwisana nobumnyama nazo zonke imikhuba ibiyenzeka ngobusuku. So wena uba nalowo muzwa wokuvuka ekuseni ukhuleke, uphakama ingelozi yobukhuleko ephakama ngenhloso eyodwa yokuzokhulekisa ukukhanya, yokuzolwa nezimo. Uyabo? Bantwana bamoya, bengisacela ukuba sihlaziye ibharu blue, white and maroon. Ibharu lelo, ibharu liphakamisa umndawo wamanzi kanye nezithunywa zezulu. Uma uphiwe ibharu maroon, blue and white, wena uyadonsa emanzini, wena uyadonsa phezulu ngoba unezithunywa zezulu. Abanye baye bathi uhamba nani nenkanyamba, bese uhamba nani nabamanzi. Khona leli gama abanye besebenzisa ke, mina ngasebenzisi, bathi uhamba nenzuza. Lalela, uma uphiwe ibharu wena ukwazi ukudonsa abakulayo. Izidalwa ezikupha ibharu zikupha ngenhloso yokwazi ukwelapha abakulayo. Uma uphathiswe ibharu wena ukwazi ukwelapha izimo zomuntu wesifazane. So wena indalwa zizokunikeza amakhambi okukwazi ukulapha. Isikhathi esiningi ukwazi ukulapha isilumo, ukwazi ukulapha iqolo, ukwazi ukulapha isinye, ukwazi ukulapha isibeletho. Wena indalwa zizokukhaliphisa ngokuthi ukwazi ukulapha lezimo zenkulu uma bekwembathisa ibharu. Liyanikezwa futhi abantwana bakamoya abaphiwe umsebenzi wokwelapha abantwana ngokuba lona liwuphila phezu kwesimo somuntu. Emakhosini bantwana bakamoya, bengisacela ukuba sihlaziye injeti emaroon. Abantu abadala-ke uma bekupha injeti, isikhathi esiningi bathi yibayi lezalukazi. Ngiyaphinda futhi ngisacela ukuthi ngingawuphileli umoya, kangiphiki, kodwa mina Mzilikazi kaMashobana kanguphileli umoya. Ngimi mina Mzilikazi kaMashobana. Injeti emaroon iphakamisa imponga udonga. Injeti emaroon yibhayi likadonga. Ngenxa yobukhosi udonga abembethe, fangabe usebenzisa ingwe, fangabe ubeka ingwe emahlombe akhe ngoba amahlombe kadonga awakwazi ukubalula. Kodwa ngesimo sokuthi umntwana amembethe ugogo lethu, iphunga leli elikhishwa ingwe kalimphileli, udonga usesebenzisa inike uphakamisa injeti emaroon, amandla abamanzi, ukuze azolibeka emahlombe akhe lihlezi lina ngaka left, ukuze uma ephakama udonga ehlehlisa ugogo lethu azoba namandla okwazi ukuthi umzimba kagogo lwethu umele lo msebenzi wokuthi udonga uyaphakama aphinde ahlehlele emalwandle. Udonga usephakamisa ke
injeti emaroon, udonsa amandla, ufuna ukunikeza lo mzimba leli dokodo likagogo lethu amandla uma yena ephakama noma sefika isikhathi sokuthi ahlehlele emalwandle. Yimi mzilikazi kaMashobana, injeti kayiphakamisa isalukazi, iphakamisa le mpunga le efuna ukudonsa amandla ukuze izokwazi ukuziqubukela. Injeti ingamela izinto eziningi kubantwana bamoya abahlukahlukene. Kusengenzeka ukuthi wena injeti wayiphiwa isalukazi, abanye bathi injeti usuke unomndawe wangaphandle, so isidalo sokunikeza injeti usuke kungasisona esegazi lakho. Cha, mina mzilikazi kaMashobana kangokuphilele lo moya, ngoba injeti iphakamisa zonke izidalwa zozalo likadonga likamavuso, bonke abamanzi ozalweni likadonga likamavuso, iphakamisa izidalwa zasekhaya, igazi lami eligijima kuzo. So kuyahlukahlukana. Sezivala abantwana bamoya, bengisacela ukuba sihlaziye ilanga. Uma wembathiswa ilanga sekuhluka ngembala, kodwa uma wembathiswa ilanga, umnikazi walelo bhayi ukunikeza amandla ukuthi wena iba yinkombandlela, ukunikeza amandla okukhanya. Uma izidalwa zikunikeza ibhayi lelanga, liphakamisa isalo esisha, liphakamisa ukudeda bobumnyama nokukhanya okuyisimangaliso, liphakamisa izinhlanhla ezizayo ngaphezu kwensebenzo yakho, ngaphezu kwakho uqobo, liphakamisa izinhlanhla zozalo lwakho uma uzonikezwa ilanga. Uma uzophiwa ilanga, izidalwa zakho nengelozi yakho yokukhanya basuke bekunikeza amandla okukhanya, amandla okukhanyisela. Wena unikezwa ibhayi lelanga, ngawe manje sekuzoba khona isiqalo esisha, lapho khona sekudlulile konke, kodwa manje ngawe khona amandla aphakamayo, ngawe kuphakama amathemba amasha okwazi ukukhanyisela ngawe ngaleli bhayi ophiwa lona. Nalaba bese befungile ukuthi kuphelile ngawe, kuphelile ngohambo lakho, kupheliwe ngegazi lakho, kuphelile ngomndeni wakho, ngaleli bhayi manje sibopha zonke lezo zibopho, sikhuluma ukuphila okusha. Ngaleli bhayi isiqalo esisha. Uma bekunikeza ibhayi lelanga elibomvu, lapho uzolwisana nabo bonke ubumnyama. Uma bekunikeza ilanga eliblue, lidonsa phezulu emazulwini, umnisi wemvula, ukuthi wena uyonisa imvula kuyokhanya, kuhlobe kube kuhle ngaphakathi kwekhaya. Ilanga elimhlophe liwukukhanya, liyimpumelelo ngaphakathi kwekhaya, ngaphakathi kwabantwana bakamoya abazonyathela ngaphakathi kwesigodlo sakho, abantwana bakamoya abazoza bezotela ukuphila kuwe, mntwana wethonga. Bantwana bakamoya, abantwana bakaMvelenganye, sesifikile ekugcineni kwesiqephu sethu la khona besikhulisana sikhaliphisana ngamabhayi. Amabhayi kamoya maningi ngendlela eyisimangaliso, angeke sakwazi ukuthi siwaqede ngosuku. Esiqepheni esilandelayo ngizofundisa ngiphinde ngikukhaliphise ngamabhayi engonyama, amabhayi ebhobesi ngokuhlukahlukana wawo. Isiqephu sokugcina ngizobe sengikhaliphisa ngamabhayi engwe emabalabala ngokuhlukahlukana kwawo, ngenikhaliphisa ngey'nkulumo eziphakanyiswa yilawo mabhayi. Bengisacela ukuthi nibe nesineke, siphinde sihlangane esiqephini esilandelayo. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nilike and subscribe
ni-comment, ni-share le video ukuze ikhasi Ingandezulu izokwazi ukuthi ikhule. Ngiyaphaphatha ngishaya isandla phezu kwesenye, ngithi mabudede ubumnyama uvele ukhanya.